Sisi ngizocela ukuzehlisa ungadina mntaka baba hayi ukuthi kanjani njengoba ngithi angize kuwe ngizoyikhalela ngizokhala kuwe ngoba kunjena nje angaba kunjena ngoba sekuyabheda nakwena ungabuzile kumina kube yonke into isahamba kahle kuwena mntaka baba ngicela ukuphinda futhi njengoba ngithi angize sathi mntaka baba kuwena ungaba ngisalikhipha lelo gama uyintsha ngiyaxolisa awuyintsha awuyintsha ngizozehlisa njengana kwethu ngizozehlisa ngempela kunjena nje kungami ingakho ngithi ngicela ukuthi ngizehlise phambi kokomphakathi wonke yazi ngifisa ungazi ukuthi ungashayiswa imoto lapha indlela oyintsha ngikondla Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV ninolungisala. Namhlanje simenyiwe eMayville. Umndeni wakaHlatshwayo uthe Longstar Black Life ngicela nisondele nazi inkinga igcwele ekhaya. Asambe siyobabona ukuthi ikuphi inkinga. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLongstar. Namhlanje simenyiwe la kamndeni wakaHlatshwayo kuthiwa Longstar Black Life ake nisondele nazi inkinga igcwele ekhaya. Sawubona njani? Sikhona sisinjani? Siyaphila. Hayi sikhona. Cela ubingelela ababukeli uzisho igama. Ngiyanibingelela ababukeli emakhaya. Igama lami nguVukani Hlatshwayo. Vukani Hlatshwayo. Yebo. Okay. Usibizile la kuyinkinga zomndeni, inkinga zomndeni ihambisana nenhlambuluko. Iqalaphi inkinga? Inkinga ikhona la ekhaya emndenini kahle kwasuka kahle ngimina engathi ngaba nenhliziyo engaphandle engekho right kwifamily yami nodadewethu siyalamana kanje. Okay. Shuthi wanenhlanhla ngeyaba nenhlanhla ngayo wane nezinto nomyeni wakhe ba right baphambili baba nomuzi. Okay. Baba nomuzi lo muzi esikuwona umuzi wakhe lo sisi. Indawo yakhe le. Indawo yakhe le. Uqashisile ke yona. Uqashisile. Okay. Before siqhubele sephambili nizalwa nibangaka ekhaya? Zalwa su2. Nizalwa niba u2. Uba umdala wamncane. Omdala emini. Wena. Yeah. Okay. So ngiyakuzwa ukukhuluma ngomona. I-pressure iqhamukaphi? I-pressure kahle kahle kushuthi ngathini udadewethu kushuthi ngathi watholana nomkhwenyana kahle nje useyintweni kwashuthi kwamina izinto ayihambi kahle ngendlela ngaze ngithuka sengimonelisa ngithatha into zakhe ngoba njengomuntu wazalwa kahle egqokile ngaze ngathatha izinto zakhe njengomswane intonyana ethile entweni ayenze ilungisa as a family ngakuthatha izinto ngamcuya ngathatha ngofaka esidulini lapha ngenzela ukuthi into zakhe zimhliphizekele nje ngihambi kahle kwakumina izinto ayisahambi kahle manje ngithi ngicela ukuzehlisa nje angazi. Okay Mr Hlatshwayo ngiyakuzwa but ke ngizama ukufinyelela ekutheni uzuphusheke umenze kambe uthatha umswane uyomfakele intweni njengesidulu yini lena emndenini kwakune politics yakhona like awungise ungibeke isithombeni khona nomuntu obukayo ekhaya understand ukuthi okay wakule position ukuthi kwakumina kwazinto benginenhliziyo ebukhuni ngayo bengamfiseli into enhle benginomhliziyo embi nje kunenhliziyo emngamfiseli into benginenhliziyo embi manje ngiyayibona lento nakwamina ingisebenzeli ngoba even kwathiwa kwenzekani kwakhona la efamilini angilutho ngumuntu nje ongadingeki kwamina futhi lento simanenge kwasengathi sijikele mina ke manje ngeke kuyiyona ngoba akukho ukukhuleka engathi nginakho ngoba ayikho into engathi nje uyenziwa engekho yena ngendlela kwamina nje akusekuhle nezingane zakhe bemvele zingekho kumina emphefumulweni ngingayithandi engathi angiphiwe ngingazi kanjani waphela ingane izalwa ifumbethe singazi ifumbetheni kodwa kunalokho so inhliziyo nje angazi ngathi ngafuza abantu. So mawuthi nasemndenini awuyilutho like ngizokwenza example makunama family meetings kwenzakala kanjani phela wena indodana yokuqala ngithi so makunama family meetings bayihandlisha kanjani noma makunemicimbi ekhaya? Ngithathwa nje njengomuntu oyisahluleki ngumuntu ongenzi lutho ngumuntu ongenazwi anginazwi ngani shuthi angazi shuthi iyo lento engicindezelayo ngoba phela namadlozi akhona njengoba ekhona amadlozi
abuye nawe leyo nto leyo ikuphushele emuva uyithuka usuba impuqumpuqu nje iseyinto engenamsebenzi. So manje-ke wathatha-ke umswane wayaphi? Ngawuthatha ney'nto zakhe ey'ncane lezo. Njengani, angithi manje siyakhuluma amaqiniso. So kubalulekile ukuthi ukusho ukuthi wathathani, ngezwe ukuthi wawuthatha umswane, yini lezi zinto zakhe ey'ncane? Khona okunye njengoba udadewethu okunye kwakukhona kube khona mhlawumbe nje ngazi ukuthi mhlawumbe nje uma kwenziwe iwashi thatha into kube nalokho kuthatha ucuye. Iwashi lakhe isikhumba makunembuzi. Thatha lezi zinto ey'njengalezo nalento aykezwa ngokuthatha ngokuhlanganisa nenyangama ethile le umsangane yanguhamba. Wawuyithathe phi inyanga? Uyabona njengoba siyilana nje le ndawo esikuyona indawo ongathi inyanga sekuney'gebengu kwakhona la edrobheni. Abantu bayizinyanga umuntu kanti uzokubuyisela emuva ukuthi nami ngoba ngithi mhlawumbe kuzoba ngconywana khona okuzophakama kumina kanti vele ngibangela isichitho moya. So lokhu wawukwenza ngoba ucabanga ukuthi-ke na eyakhe impilo izoba ngcono ngiyadadweni. So manje-ke usukwenzile-ke, asithi usukwenze last month, wabona ngani-ke manje ukuthi-ke nayo iyasebenza lo mswane ngontshontshile? Phela ngibona manje okwenzeka ngayo kunokuthi izinto ziba ngcono ngendlela engangicabanga ngayo kuya ngokuba wese kuba nzima. That's why. No, angisasho-ke kuwena. Sengisho kudadweni wabona ngani ukuthi-ke na hawu lento le ngithi ngiyenzile kuyena iyasebenza. Yini wayibona, iziphi iy'mpawu, walahlekelwa imali, kwenzakalani empilweni yakhe? Empilweni yakhe ngabona phela ngoba nakho okunye ukade kwenzeka ngabona ngona kusehlukene nelokhuza, wahlukana nomyeni wakhe wabaleke ilokhuza. Umkhwenyana wabaleka umkhwenyana ney'ngane nomuzi abasebekuwona wabuya esebuye ezohlala kumuzi waye esewakhile wawukhona-ke la owayevele eqashise kuwona sewudliwe nomuzi ibhonde ehlokhokhela ibhonde sephele na umsebenzi. So lana akukhona la ihlala khona? Akukhona lahle behlala usehlala la manje ngoba la beqashisile la. Beqashisile la? Ya usehlala la ngoba manje usebuye ngoba sekubheda ngale. Impilo isiphindele isibuyele emuva-ke manje. Manje ngithi nami ngicela uxolo ngizozehlisa. Manje ikwenza ufile kanjani ubona udadewenu kade enza kahle eshadile ney'ngane manje usephindele back eMayville? Kwamina nginakho ukuyisola kakhulu ngendlela esimangaliso ngoba yena bengakuboni lokho bekwazi ukuthi nami mhlawumbe kebuya aphose angisize kokunye njengoba njengomuntu vele nami bengibona naye ngenhliziyo ukuthi inhliziyo yami ayinhle kodwa-ke ubeba nakho lokho njengomuntu ongilama ukuthi akhiphe lokho okuncane. Hawu manje akusenzeki. So manje-ke nabethedla ngalana bekucabanga? Yo, so manje-ke ngoba-ke isimpilo yakhe isikanjena, asiqale esiqaleni-ke nisakhula, ibinjani i-relationship yenu? Ngiyazi ukuthi ishintshwe izimo but akhatheni nikhula, ibinjani i-relationship yenu? Hayi bandla bekade ngingafani sisafunda isikole nje mabangena phansi bekumnandi nje kusekhona abazali bonke si-right. Bekumnandi kungconywana kodwa manje sekuyakuya kuba nzima kakhulu. No, okay, but ukuba nzima ngithi kuba umona wakho. Ngoba uyasho manje ukuthi-ke nakhathe right izinto ihamba kahle bekunika imali. Manje awusayithola imali. So namhlanje uzomtshela ukuthi uwena wathatha inhlanhla yakhe. Njengoba ngizozehlisa nje kunjalo nje mntaka baba. Uma ucabanga kuwumuntu onjani uzoyikwamukela leyo nto uzoyizwa like uwumuntu onjani silindeleni thina? Kodwa ngewe besiyona kudala ngikholwa ngingazi-ke phela ukuthi uzofila kanjani kodwa bengifisa ukuthi ngoba nami angisekho lapho angemukele ngoba nami ngifisa ukuthi sizame ukuthi siqale phansi impilo sibonde kabusha. Qale phansi nibonde kabusha. Ngikuzwe uthi-ke na iy'ngane zakhe bungayithandisisi kahle, buqonda ukuthini ngalokho? Hayi bekuwumona nje ngokubuka phela naye bekungconywana kakhulu even nezakhe iy'ngane bezingconywana igqoka zifunda ey'koleni ey'ngconywana. Mina kunalokho bekubuye kusuke lokho. Wena unazo ezakhe iy'ngane? Ya nginabo abafana ababili. Nabafana ababili bebaphatha kanjani abafana bakho? Bekuthi manje bona-ke basuka babehlala emakhaya belusa iy'nkomo.
Awu. belusa iy'nkomo zikamkhulu le emakhaya. Kwakuyisinqumo sakho leso ukuthi bahambe olusa iy'nkomo? Ngithi isimo sami njengoba kwakuvele kubheda nami ngingenamandla ngingenayo impilo eyi-way forward e-right. Manje kwaphoqa ukuthi babe semakhaya balusa iy'nkomo abafana. Kwaya-ke ngoba laba abanye noma beye esikoleni ile emakhaya emva kokukhaphela iy'nkomo emadlelweni. Bebehamba ngey'nyawo i-distance ende impela. Ngabe mhlawumbe usuka la eMayville uye emakethe eThekwini. Okay. Bahamba ngey'nyawo 10 toes bengafake isicathulo. Okay. Ngibuka usise right ngala manje yabona nje waze kwabuye kwanalokho. Okay. So namhlanje usimemele kwakhe wena uhlala kuphi? Mina khona indawo engiqashe kuyona ekhona ngalena khona lokho uqasha kufanele ngafaka umjondolwanyana elokhuza ezansi lapha eCartogrest ingakhona ngakuyena ila engisaqhube ngakhona usafihle khona ekhaya. Yebo. So namhlanje udadweni uyazi ukuthi kena usibizeleni uziyazi ukuthi kuzobe khona abantu noma uzozwa ngathi bengifisile khona ukuthi azi kodwa ke bengamchazelanga bengishithi ngase kwenzeka ukuthi ngiqhamuke nabanye abafowethu for ukuthi sizoxoxa. Yebo. So naye ke phela udadewenu lo I'm sure uyafika azokhala kwena athi hayi bobhuti kwaphela ngathi akaze kube khona. So uyayuthini ke masuthi uyamduduza phela ubwazi ukuthi uwena waba nesandla. Inhliziyo iyangishaya yona kodwa ngingazi ukuthi ngizomtshela kanjani ngoba phela lento imuyenza isuke kuyinto enzima kakhulu. Manje iyangishaya yona inhliziyo ungabe muhle kodwa ke ingakho ngithi njoba ngithe angicele ukuthi nginithinte nginisondele sikwazi ukuthi ngikhulume live phambi kwenu sibonana naye mhlawumbe kuzoba nalokho ngisho ukuthuka ngeke kusaba nalokho kuzozehlisa kumphakathi wonke. So umuntu onjani umuntu onolaka mhlambe noma uphansi? Hayi bandla uphansi. Okay. Sizomcela ke khona la endlini. Uso ready ukudilana lento because phela you understand lento izoshintsha yonke into. I-relationship yenu noba u2 umphuce umnyeni wamphuca ingane wamphuca umuzi waphindela la akha khona ecanga ngiyaphinda abuyeze khona. So you understand i-relationship yenu ukuthi izoba affected kakhulu futhi. Yeah, khona kunjalo kodwa engilindele noma yini ngiready kodwa bengifise ngathi inkosi ngenza amandla kulokho sengiyakhumbula ke manje ukuthi ikhona inkosi. Sengiyakhumbula asithembe ukuthi inkosi izohambela phambili isidilile nenhliziyo. Yo babukela asimlande udadewabo simuze ukuthi uzothingela ngale ndaba asamsemthatha. Ake sesibuyile babukele emakhaya usisi sesimlandile. Sabona njani? Yebo ngiyaphila sesimtshana. Ngiyaphila. Sesiba igama. Usamkelisiwe. Usamkelisiwe. Okay, Samke simenyiwe la ekhaya simenyiwe ubhuti wakho. Uhlelo luthi inkinga zomndeni. So saba ka Black Life TV okusho ukuthi ke nakunodaba afisa ukutshela lona but before ngimdedele ngisacela ungitshele kancane about wena ukuthi uSamke uba. Samkena mina usisi wakhe omncane besikhula soba u2 sambisana nje. Ngase ke ngathola umkhwenyana. Okay. Ngaba nemali nga right bengihlala eBhalito. Okay. Kodwa impilo igcine ingwisile ngagcina sengibuyela la eMayville. Wafila kanjani akhathi impilo ikuphendukela? Ngikuzwa uthi ke usuke eBhalito to Mayville. Ushintsho olukhulu kabi phela lolo. Hayi ngathi ngizoqinisa umkhulekweni ngizozama kancane ukuthi ngibuyele lapha empilweni yami because angazi kwenzakalani kwamane kwashabalala nje konke. Kwamane washabalala. Sengisebenzelile. Yo. So i-relationship yakho nobhuti wakho ungathi njani? Besizwana, ubhuti wami samsana nje yebo. Bengekho nje ukungangena phakathi kwethu sobabili. Yes. So ngoba usubuye la eMayville impilo njani? Impilo inzima nayo ubhuti asangazi. Awusamazi? Kade amgcini. So manje uvumile akhathi ethi ke ucela size la.
Yangivumile ngoba ngifuna ukumuza ukuthi ufuna ukuthini. Ufuna ukuthini? Okay. Futhi nangu sisi wakho. Cela umtshele lento ade uyisho kuthina. Yebo, sisi ave ngibongile Nkusama ukuthi ngibe lana. Ngizothi ngizozehlisa ey'ntweni khona akwaye kwenzeka sisekhaya sisewumndeni. Njengoba vele silamana nguyena ongaphambili kubona. Waba nenhlanhla njengoba iy'ngane uzazi ziyingane abasheshayo amantombazane asheshe. Shuthi ngaba nenkinga ngaye kodwa akakwazi lokho ngithi angizozehlisa futhi ngitshele umphakathi wonke. Ngichaze ngomona ongaba nawo. Mtshele directly nangula manje. Mtshele ukuthi singaba nomona. Ngaba nomona ngane yakwethu ngoba konke lokho kwenzakalayo akwenzeki ngoba yini. Ngaba nomona ngaba nesandla khona umsebenzi wawenze kwaqondene nawo. Ngathatha umswani nezinto zakho nje izinto zakho njengesiphandla. Akuthathi lokho ngihlanganisa nemithi ngihlangane nenye inyanga ngoba ngimonelisa ngubona uleko bhalitsho Ithi uyadlala. Ungibonelisa kanjani kade ngikondla nengane zakho akukho into bengakwenzeli yona uyidingayo. Sisi ngizocela ukuzehlisa ungadina mntaka baba hayi ukuthi kanjani njengoba ngithi angize kuwe ngizoyikhalela ngizokhala kuwe ngoba kunjena nje angaba kunjena ngoba sekuyabheda nakwena ungabuzile kumina kube yonke into isahamba kahle kwena. Mntaka baba ngicela ukuphinda futhi njengoba ngithi angize Sathi mntaka baba nguwena ngaba ngisalikhipha lelo gama uyintsha. Ngiyaxolisa awuyintsha awuyintsha ngizozehlisa njengani yakwethu ngizozehlisa ngempela kunjena nje kungami ingakho ngithi ngicela ukuthi ngizehlise phambi kokomphakathi wonke. Yazi ngifisa ungazuthi ungashayiswa imoto lapha endlela oyintsha ngikondla ngikufundisela izingane yonke into bemina bengikwenzela into obuyikhala ngayo bengikuthengela imoto. Sisi ngicela ubufuna mina shothi uqobo lwami. Ngicela ukwehlela ngezansi mntaka baba. Hayi ungabothi umuntu yamazi. Ngangiphushwa inhliziyo engalungile engasile futhi khona leli dlozi elibi elangena. Usukuthathile ke konke kwami osuhlula nokungithengela ibribe pack mfowethu. Mntaka baba ngicela ukuzehlisa ngane yakwethu. Manje nami khona la ngizama khona kaNkolombela. Ngimbi umgwaqa ama-trench ngeke ngushiye ngaphandle sizama ukubuyisa impilo yethu sibhonde kabusha. Ngicela ukuzehlisa kakhulu kuwena kwengakwenza ngiyazi ukuthi akukho okuzongisiza okuya phambili ngaphandle ukuthi lalela kungakaqedi nje ungakaqedi ke ngicela ungiphumela la kwami ungihambela akukho engizokukhuluma nawe. Imake angaqala aphume bakithi angithi uzama uzokwakho uxolo. Ngicela ukuthi like yini izinto kade umenzela zona ngikuza ukuthi ke na ade umfundisela nezingane umondla usuzwa wamthengela ngisho nemoto ubengasebenzi ubenganaso ngisho isicathulo lesi lokho esashiwa abazali ngimthengela impahla zokugqoka ngifundisa izingane zakhe ezikoleni ezibizayo ngenzela ukuthi nazo phela zingafani zifunde ezikoleni eziphansi ezami ifunde ephezulu ngimthengela igrosa ngisho umuzi lo behlala kona wangithengelwa yimini imoto kodwa uhlula ngisho ngithengela impuphu eseqeda ukuthatha konke okwami. But bhuti uthe wena izingane zakho wena ihlala ekhaya abafana bakho abawu2 bahlala ekhaya balusa inkomo usho njalo akashongo ukuthi wena uyifundisa izingane shothi balusa inkomo phela esengiphucile lokho benginakho ngithi bese ngibetshela ukuthi kohamba kahle konke ngiphendukelwe izo zonke izinto ngane yakwethu njengoba kumanje kwakhona lapha ekhaya njengoba behlezi nje impela uyalibona idlozi uzingiphendukela izinto ingakho ngithi kungcono ngizozehlisa ngiyakhuleka mina. So sisakhatheke na you were going through yonke lento lena yena ke behavior kanjani njengobhuti wakho angithi beni right and then wasekugila leli goda ke behave kanjani umuntu ohleze ebusy. Oh mangicela nje ukuthi ngimcela ngala sixoxo usho ukuthi phela beshawa into yakhe behleze ebusy ngisho 100 rand ngisho 50 rand. Bhuti awukwazi umthengele ngisho nebribe pack wena phela okhoze lo monakalo phela fanele uyisole manje ibribe pack awusamthengeli ngani. Hayi ukuthi kwamoto engangihamba ngayo nginikeze yona udadewethu ayikabi bengifisa lokho ibingihlupha ifa njalo lo ngiyikhanda wangithekela imoto vele esekeneni nakhona wayengisiza ukuthi uqhubeke nempilo manje ngingasakwazi kwasendlini nami beke ngilale
nesinkwa nowafanyana welekhuza kwatamatisi ngihlanganise ngikwazi ukulala ngidlile. But ngoba ethi-ke nathi ungasamnaki? Hayi khona lokho kuyiphutha wabe bengengifone benginebhasi noma kuyamela bekufonela nje? Ubefona. Ubehlulwa ukuza besihlala sobabili thina. Bekuphela nje usuku sihleli sobabili akekho becike omunye. Sihlala manje ubesehlulwa ngisho ukuzohlala ukuvela umethu ubefona emva kweminyaka emingaki njengoba sengizombona namhlanje ngingamazi. Phela iminyaka emingaki? Mhlawumbe iphelile iminyaka emithathu. Bhuti 3 years. Usudliwa yini kanti ukuthi mhlawumbe awusayithola isupport kudadweni? Nanokuthi sorry sisi ngiyabonga dadewethu ngiyaxolisa kho konke okwenzekile nanokuthi inhliziyo uma usushawa isazelo inhliziyo enecala ukuphumula ikutholi ngibone ngathi yena usisi uyayibona lento engayenza kuye that's why ngithi ngicela umphefumulo necala awunako ukuphumula ingakho umthangozehlisa iyangixaka lento le bhuti ngoba uthe kumina ingane ikasisa uyithandisisi ngoba ezakho behamba phambili ezakho ifunda ezikoleni engasile so manje iyangixaka mayethi-ke nazo beyizamela okungcono ukuze ifane nezakhe ingane uyayizwa leyo nto sisi ukuthi-ke uThaka ayithandisise ezakho uyayizwa Hayi oyithandisisi mfethu ingane zami angithi inhlambuluko le so fanele ngisho yonke into oyishilo khona ngizokwazi ukuthi nakhe kabusha ngitshela ukuthi uThaka uyithandisisi ngobani dadewethu kahle kahle ngizokubekela kahle nje iqiniso ukuze kube lokho bengikwenza mina kuyingaphakathi bekuyimidlinze kumina kungaphakathi ngingayifiseli into eright ngewe ngibuka ezami zisemva ngayo ingane that's why bezisemuva kanjani ngoba uthi beyisupport bungayisupport ingane bezisemuva phela ngoba shuthi zifana naye angithi naye sasambisana kanje wasala emuva shuthi nazo uzogcina ithakatha phela njengoba bwazo kodwa uphosiseleni ukuthi-ke nabe ngayinaki ingane yabona namanje usazenza muhle ingakho ngithi angizozehlisa usisi angakusho lokho phela ngoba nakho sekukanje nanokuthi vele mina enginecala plus njengoba nginecala ingakho ngifise ngathi ngingagezeke emphefumulweni usisi angimukele ehlise umoya ngoba nami ngila ngokuyisona ngiyabona kunokuthi ngibuyele emuva kunokuthi ngiye phambili ngibuyele emuva akukho okulungayo bengakho ngithi dadewethu ngicela wehlise umoya sizama uqala phansi impilo nami angithande lokho kuyikhona ngoba izwe ngathi libuka thina manje ngendlela okuyiyo sengendlela athi sibonde ngayo manje sesiqhelelene ngayo njengoba uchaza nawe ngicela ukuthi okwenzeka ngomlomo konakale kube kulungiswe ngawo ingakho ngithi nalapho engone khona ngigcobe khona amakhono ngicela udlulise njengengane kaNkuluNkulu njengoba uke washo ukuthi uyakhuleka bengicela kumele ngixoleke mina manje ngoba wena usufikile wazoxolisa okay ke asithi ngiyaxolela manje konke lokho kwami ukuphuce kona kuzobuya kodwa emkhulu Mahlatshwane emkhulu Mandlovu ngiyacela mntaka baba ukuthi lokho sikubeke kumdali nami ngiyafisa kwenginakho ngikulekelele ngizame futhi nosibali ukuthi la khona sizama ukubuyisana ngemtshele ehlisa umoya ngoba konke lokho kungami ula ukhona nje kumanje usubuyelela ekhaya eMayville imina nginesandla kulokho ngicela ukuthi size ngizehlise kulokho kwayena uSibari kulo 3 years yamazi uSibari wakho uthuphi angiqamba manje 3 years isikhathi eside isikhathi eside nezingane angazi ngagcina ngizwe kancane wathatha nezingane ngithi so kulo 3 years uphulo umyeni wakho wangishiya wahamba ngathi usewashada futhi omunye umuntu bahlala nezingane so ingane zakho akuphuca zona ngenxa bhuti wakho umsebenzi yakhe so manje ngoba usukazi ukuthi ubhuti wakho wakwenza kanjena uzizwa kanjani angiboni ngingamxolela kodwa angiboni ukuthi kuyophinde kufane nasekuqaleni akaqhubeke nendlela le bese ihambile kodwa uxolo kumina mina sengixolele ngixolelile but nizokwazi ukulokhuza niphinde nilungise relationship njengama siblings futhi uSibari wakho usashada buka waphuca udadewenu omuhle kanje
impilo enhle uNkulunkulu ayimdalele yona. Mina okungilimaza kakhulu ukuthi kanti nawe bekunakekela. Uyazi ezinye iy'ngane uma yiphuma la ziba right ziyabakhohlwa abanekwabo. Hey, sisi. Uyakwazi lokho? Hayi kunjalo sisi. Yikho nje phela ukuthi uma benizelwe ngeke nifane. Uyazi ukuthi umfundisi akamzali umfundisi. That's true. Sengisho ukuthi ngenkinga nami futhi kwaba khona leyo mpethwanyana embi eyabakhona ozalweni lwethu phakathi kwethu from the beginning ozalweni. Kwakhona leli dlozi elibi elaba usathane ukuthi likwazi noma lizongena kumina ngibe umuntu omubi kudade wethu. Hayi bevele nje lo. Bevele nje? Ingakho vele izinto zakhe engalunganga. Awuchazi usho. Ubevele nje. Ukuthi umje bakhe bengifihla ngoba phela abengekho omunye umuntu engizalwa naye. Awuveze umje bakhe. Waqala vele ebuncaneni umje bakhe. Efeyile esikoleni. Thatha incwadi zami ayifihli. Ngimbhalela ama-homework. Ngimenzela ama-assignment. Ngeke ngize ngimbhalele i-exam. Ubevele nje. Akona umono ofike manje. So bese veza ubuyena. Ubeseveza wena awona umono oqale manje. Wena ulo mona wakho uwenzile futhi manje ngoba usubona ukuthi ngeke phela ngilokho ngondliwayo uyena wasiwabona ukuthi ngcono uwenze lento oyenzile. Futhi Kwa manje uqalize nezingane zilusa inkomo manje emakhaya ngabe ikephi manje izingane? Ayixolisa kakhulu dadewethu. Xolisana. Yabona nje kube kuyangami angazi ukuthi ngabe ngenze njani. Ukuba impilo yakho isakhambela kahle ngabe ubuyile ozoxolisa kumina. Ngicabanga nanentambo nje manje ngihenge kuphela engami. Uyekeleni kuyihenga mhlawumbe ngibone ngencwadi usubhala incwadi. Cha ngeke ngikwazi. Ngikwazi mhlawumbe kushaya usufileke. Sisi ngiyaxolisa ngikwazi ukuya komkhulu bafo. Ngiye kanjena waphela uma usuyilengisile lapha kuye kufuneka ushawe ngentambo uzofila. Angithi ngizokushaya mina ngemvubu phela usufile sengifica nencwadi. Oh ngana wethu. Cela ukuzehlisa kakhulu. Ukuthi usuze wakubulala umona ngoba unomona. Awuyinja mfowethu. Awuyinja. Awuyinja. Uhleli nje unamakoti. Awukaze sibone ngisho intombi kwazona le ingane ukuthi wayitholele emacwaleni noma kwenzakalani. Ngathotha kuzona ngisho zakho nje lamahlonga ndlebe lawo. Uzothi uyifuna izingane zami. Ngiyaxolisa dadewethu. Hayi sifanele ukulusa inkomo uyinja kodwa mfowethu uyinja. Awuyinja ngophinda ushintshe. Ngiyaxolela mina uNkulunkulu futhi usazongibonela wena. Ngikhulekile wanele ngikhalile kakhulu. Ngiyaxolisa dadewethu ngicela ukubonga kakhulu mfethu ukuxolela kwakho. Hayi khule ngiyaxolela mfowethu kodwa kona ukuthi ungasondeli eduze kwami ngisho ngenza umcimbi sengisaba ngisho. So ngoba uthi angasondeli eduze kwakho usho ukuthi uyagcina ukuba la. Yebo siyobonana emgwaqweni. Ibingelelane imeke mhlawumbe emenzela angimdingi kwami sengisaba uzotshontsha idwedwe zami phela futhi manje angiphuce nayo ke manje le zunyanyana le sengiphephele kuyona manje hayi ngiright Angithi ke nibabili manje nisele ekhaya. Kukanjani uma uBlack Life ethumela umuntu owuchwephesha ahlale nani phansi nikhuluma? Angisho ukuthi lungisana izinto manje kodwa ngithi ke navumelani kumuntu waka Black Life owuchwephesha ezozokhuluma nani. At the end of the day ngisawumndeni. Kunjalo mina ngiyakubonga kakhulu lokho ngoba kahle ngokwami ngifisa siqale phansi sibonde kabusha. Ngiyacela lokho la. Sithi uthini ngalokho? hayi ke ngasisi Ayikho inkinga. yebo Mawucabanga ukukwazi futhi umthanda ulo bhuti wakho. hayi bhuti wami ngiyamthanda nawe uyazi ukuthi nginenhliziyo enhle ngiyashesha ukudlulisa ingakho ke nje ngidiniwa manje mhlawumbe ngoba ngisezwa mhlawumbe mase befikile bekhuluma nathi ngizobona because akekho phela omunye umuntu ongcwaba noyongcwaba yena siyongcwabana thina Yo hayi ngiyabonga kakhulu kodwa bhuti ukuthi ke ukwazile ukuhlambuluka abanye bayithatha bayisethuneni indaba ahlala usesayoyibuza kuze kube ngunaphakade naye bathi unombuzo oyi1 usesuneyingane unengane engakhe ziwu4 ingane zo4 lento le wayenza kusisi ngeke iwele enganeni zakhe hayi angikholwa ngingazi iphi lenyanga le wayithuma because fanele nihambe phela niyothola ke lokho ukuthi ngeke yini iwele enganeni zakhe lento wayenza phela wamphuca inhlanhla yakhe iwelele enganeni so manje mase ehamba nesimnyama leso simnyama siwelele nasenganeni nokushiwa nje umkhwenyana oh ya kahle ngeke ngithini ngoba nenyanga engathi mangizwa
bathi ngathi siyashona kodwa umuzi ngisawukhumbula inyanga siyashona le engangikuyona sengisho ukuthi ayisekho emhlabeni manje nje mhlawumbe angazi khona nekungenzeka phela bakhona nabanye abantu abakwazi ukulungisa la umathunzi kanjalo. Okay. Wena sisusuka waya kubantu abaqamba amanga uyo-check ukuthi kwenzakaleni emzini wakho? Hayi mina ngiwumuntu okholo nje. Ngisonta sindisiwe manje angihambi indaba zenyanga. Okay. Bengiqinisa nje emkhulekweni. Yo, buti inzima lento yenze kudadweni. Inzima kakhulu. But-ke sesibonga ukuthi umtshelile iqiniso noma esethandaza manje usezothandaza azi ukuthi ukena ukhuluma uthini noNkulunkulu. But asithembe lesi simnyama ngesiwele kubashana bakho. Ngoba kuba buhlungu kakhulu lokho. Yo, hayi ngiyizwela ke Black Life TV ukuthi umfowabo wamonazela usisi wakhe bese afunda esikoleni nje ebona ukuthi yena uhamba phambili usele ngemuva. Ama-pressure empilo bakithi awasho ukuthi-ke nasilimazane siwumndeni. Kubalulekile ukuthi sibambane njalo siwumndeni. Usisi wakhe bemnakekela, yena wabona ukuthi akamlimazi. But-ke asibonge ukuthi-ke ukhulumile iqiniso nosisi usezokwazi uma ekhuleka, akhuleke into eqondile, asho uNkulunkulu ukuthi alungise ikhaya lakhe. Siyabonga-ke Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Now uma unenkinga usendele umqhafazo. Black Life TV.